Sanibonani, kule video ngizonikhombisa ukuthunga leli phinifa engigqokile. Ama-apron amavidiyo vele asephumile. Ngiyathemba niwabukile. Indwangu ifike uwu-5 mitha. Ngisebenzisa indwangu eshibhile. Ya. Kodwa wena uma phela ufuna ifane njengale yakwaNokusho, ungathenga mhlambe ishweshwe no-half wemitha we-Dutchies. We-Dutchies khona uzoqedela ngawo umqala nala ey'ngalweni. Hhayi inethi le thuli nethi incane Nkosi yami. Ngithenge yaba incane. So ingoba ngishilo i-thuli nethi le u-1 no-half wemitha lona mncane. Uma ufuna ibe yinhle fanele uthenge nje ibe iningi, mhlawumbe u-3 kuya phezulu. Uma ufuna ibe yinhle kakhulu iphinifa lakho. Ngisebenzisela amaphethini engihlezi ngiwenza-ke. Ungahamba ubuya vele nginifundisile ukusika iphinifa. Ungalisika usike endwangweni noma usebenzise iphethini usike ngalo iphinifa lakho. Ya ngisikile. Bengisasho ukuthi ngisebenzisa indwangu eshibhile. Uma unemali ungathenga ebizayo, mhlawumbe uthenge isishweshwe. Lesi thombe mina engisibonile ithunge ngeshweshwe noma nawe uthenge yona le eshibhile kuzoba kuwena indwangu. Ya. Hhayi sengisika i-sleeve, ngiyigoqile le ndwangu ngizosika iy'livu eziwu-2. Hhayi ngithi nithembe niyabona. Ngine-video ye-sleeve ngicabanga ukuthi ikhona. Ya. So ngizophina lana i-sleeve sami, umkhono wami. Uyabona lapha phezulu lapha ukusuka kwi-sleeve ngiyoke ngo-2.5 inches. Ngifuna phela angithi niyasibona ne-sleeve ukuthi sinjani. Ngo-2.5 inches. Ziningi-ke iy'ndlela zokusika le sleeve. Enye yazo lena engijwayele ukusithunga ngaso. Lesi sleeve esikanje esikuthiwa i-puff sleeve. Enye indlela ongasithunga ngayo. Lapha ngiyoke ngobani? U-2.5 inches. Ya. Yiso-ke i-sleeve sami lesi. Ngiyathemba niyabona. Hhayi bengifuna into esheshayo nje engezongimoshela isikhathi. Yiso-ke lesi sleeve. Sengizomaka la i-part nendawo ezansi naphezulu kwe-sleeve sami. Iphethini angithi niyabona ngathi kuhluka kuyindawo eziwu-2. Bengihlukanisa nami iphethini kodwa uma uthanda ungangahlukanisi iphethini uvele usike nje indwangu nge-straight. Abanye bavele bafake inethi kuphela lapha ngezansi kodwa phela kufanele ifake ibe iningi le ithuli nethi yakhona. La bengihlukanisa lana iphethini yami ngase ngasika-ke isketi khona ngizohlanganisa la. Ngisikile ngisike uphisa ohlangene-ke la ngezansi. Ngisike uphisa ohlangene ubude bawo 8 inches. Njengoba bese ngishilo la ngifuna unikhombisa ukuthi ithungwa kanjani leli phinifa. Ukuthi niyanaka ukuthi inethi incane. Ya ngifuna unikhombisa nje. Amavidiyo ami inhloso ukuthi nibone ukuthi ithungwa kanjani into kuphela. Ukuthi itshekile injani niyana iy'nto ey'ningi. Ngifuna ukunifundisa kuphela. Nawa isiketi sami ngisisikile. Ngisike ophisa abawu-3 emuva oyigoqekile. Njengoba ngihlezi ngisho la bengisika iphakethe. Uma usika iphakethe ubeka isandla sakho uzivule mase uyasika-ke
leyo shape oyithandayo akunama-measurement. Mina angisebenzisi ama-measurement vele ngiy'bekele isandla sami bese ngisika iphakethe kuphela. Nawe ungayenza njalo. Ngizosika ophisi abawu-4 la njengoba sengishilo-ke sengisikile ngiqedile yonke into ukusika. Into engizoyenza ngizothunga ama-dots angaphambili nangasemuva mase ngiyahlanganisa laphayana kuma-shoulder emahlombe. Ngithembe niyabona. Lana ngisike iy'ndwangu eziwu-4 iy'ntambo zokubopha eziwu-4. Uma uthanda ungasika eziwu-2 lezi ezinde zangaphambili. Ngapha eceleni ushiye indawo evulekile khona phela uzoyenza i-wrap, uzodlulisa intambo eyodwa. Mawukuthi usika lezi eziwu-2 kodwa mina ngisike eziwu-4 yabo. La bese ngiy'thunga-ke nala ama-measurement awekho. Usika emancane noma usika amakhulu kuzoba kuwena le sitayela osithandayo nje. Mina wami ngithanda ukuthi abe made khona ngizobopha kahle lezi y'tayela engithanda ukuy'bopha. Nawe ungasika-ke usike lokhu okuthandayo. Ukuthunga phela ayikho into e-right ne-wrong. Umuntu uyenza le sitayela asithandayo. Engathi uthi hhayi nginifundisa into e-wrong nawe uyenza le sitayela osithandayo. Yikho nje abantu bathunga bafuna ukuy'thungela le nto abasuke bayithanda. Yabo ngiphendula kanjena-ke la iy'ntambo zami zokubopha. Ngijwayele ukuy'phendula kanje mawukuthi ngisuke ngithunga lezi ezikanje. Ikhona indlela yokuy'thunga mase ngiyay'phendula mase ngiqedile ngiyi-ayine. Uyabona-ke manje sengithungile phela njengoba sengishilo lokhu engithe ngizokuyenza. Uyabo iy'ntambo ziwu-2 lezi ezinde zihlala ngaphambili. Uma kuwukuthi ufaka lezi eziwu-2 ezinde uzoshiya isikhala phela kuyodlula le ntambo yakho. Kodwa mina ngoba ngifaka lezi eziwu-4 angizukushiya sikhala sokudlulisa intambo. Okay, yabo lapha ngizobeka phela lezi ey'mfishane emasayidini njengoba ubona nje eyodwa izoba phakathi naphakathi enye ngiyithunge kanje. Ngizoshiya phela indawo yokuthunga u-half we-intshi uzohlanganisa lapha nesiketi phela. Hhayi sengithungile ngikuyenzile lokho. La yiyo le ndwangu ngithi ngithengani i-duchess kodwa mina ngisebenzisa le i-satin le kuyenziwa ngayo ama-bonnet. Anginayo phela le i-duchess ngisebenzise le ethi ukushibha kancane. Le ndwangu ngithi niyabo ikhona izoqina ngifake i-violin laphayana i-interfacing. Uzofanele uthenge phela nale o-zigzag le nto le binding le yokuhlobisa uzohlobisa ngayo. Uyabo khona kuzoba kuhle njengoba nibona nje leli phinifa ngiyalithemba nike nalibona leli phinifa elikanje. Uzo-top stitch-a-ke i-bias kanje. Uma kuwukuthi uthunga lena ufanele uwenze sure ukuthi le ntambo le iyafana nale i-binding lo oyithungayo le ngaphezulu. Ngizothunga njengoba ningibona nithunga. Uma kuwukuthi mhlawumbe ubona ukuthi kogwegwa uzodweba ulayini ulandele lowo layini noma uyiphine phela le uma uthanda. Mina ngiyathunga-ke la ngithi uyabo uzoyenza-ke nawe le design oyithandayo wena. Uyabo uthunge nje. Sengishintshile ngifaka ukotini
omhlophe, ukotini omhlophe la. Ngiyathemba niyabona ofana nale bias binding engiyithungayo njengamanje. Ya, siyathunga. Yikho-ke lokhu sengithungile phela angithi niyayibo. Le nto ngiyenze ngisazoyisika izoba 2.5 inches ubukhulu bayo. Ungayenza ibe ncane, ungayenza ibe nkulu, kuzoba ukuwena. Mase-ke uyayithunga-ke la emqaleni la. Uzoyithunga la emqaleni lana. Ya uzoyithunga. Bese uyayi-overlock-a. Angithi niyabo ngiyithungele emqaleni wonke umqala. Phela uze uyithole ukuthi ubude bawo fanele ukale la ukuvuleka komqala. Mase uyayisika le ndwangu le uyithunga. Angithi yabo sengithungile nga-ayina. Ngithembe niyabona. Ya, ngithungile ney'ngalo-ke lokhu okusey'ngalweni soyenza into efanayo phela kuyafana. Yabo kuyenzeka abancane kodwa lokhu kwasey'ngalweni uma ukuthanda ungakuyenza kube kukhulu. Nakho nakho nginamathisele evakalini endwangini yakhona. Angithi niyabo. Nangu-ke umkhono wami lo. Umkhono wami lona. Angithi niyawubona ukuthi mkhulu. Ngizothatha iphadi nendawo ngilifake ngiqondanise nephadi nendawo leli la. Ngizoyibiza ibhendi lento emnyama. Mase ngiyaphina ngizoyenza ama-pleats. Ngizonikhombisa iy'ndlela eziwu-2 zokuthunga lo sleeve lona. Uzokhetha-ke lo oyithandayo. Ya, so uzoplitha uyisplithe la. Yenza ama-pleats. Uma uthanda ungayenza ama-girders. Angithi niyangibona ngiyaplitha la. Ngiyaplitha. Ngicela ni-like ividiyo. Ngajabula kakhulu mangase ni-like ni-comment lapha kuma-comment section. Ngiyajabula kakhulu. Ya, ngiyabonga. Angithi uyabona lana sengiplithile. Sengizothunga phela angithi niyabona ukuthi kuzoba njani. Nakhu-ke sengiyathunga la. Ngiyathunga. Ngithungile omibili imikhono ngiyithungile. Angithi niyabo. Sengizoyithunga la emaceleni. Ngizo-overlock-a laphana mase ngiyathunga emaceleni. Nakho ngiyayi-overlock-a. Mawuthi awunayo i-overlock ikhona indlela yokuthunga le sleeve lesi. Unga-top stitch-a phela ikhona ividiyo la engayikhipha indlela mawuthi awunayo i-overlock uthunga le nto le. So ngithi ngiyabonga ngisa-overlock-a la. Ngiqondise phela. Ushiye kube kude la intambo mawuthi usuzoyisika la kwi-overlock. Sengithungile. Angithi yabo imikhono yami ngiyithungile. Sizoyiphendula-ke. Angithi niyabo. Thatha phela angithi uyabo i-top uzoqondanisa la ama-side seam. Angithi niyabo. Uqondanisa ama-side seam uphine phela. Mase uyafaka ophini. Lapha phezulu uzoqondanisa lapha i-shoulder la uhlanganise khona amahlombe. Angithi ufakile iphadi nendawo laphayana
komkhono. Angithi niyabona la sengiphenile la, ngiphenile. Sengiyathunga phela ngiyathunga. Eyi mina ngijwayele ukungabakhiphi ophini. Ophini uma ubabeke kanje inaliti iyabajomba, iyakwazi ukuthi ibajombe uthi ngisondezela angithi niyabo. Kodwa phela uma kuwukuthi ungabakhipha, mina nje ngijwayele ukuthunga kanje. Ngiyathunga, kwezinye iy'khathi ngiyawakhipha uma kuwukuthi phela ay'dluli, uwukhiphe phela nawo ophini. Ngijwayele ukuthunga kanjena-ke umkhono. Enye indlela yokuthungela umkhono kwi-armhole le, ikhona enye le othunga khona usavulekile ama-side seams. Kodwa uma kuwukuthi ngenza ama-puff sleeve ngiwathunge nje kanje. Angithi niyabo, ngithungile, yabo. Sekusale lo munye umkhono. Lo munye ngoba ngishilo ukuthi ngizonikhombisa iy'ndlela eziwu-2. Angithi niyabona la, lo ngizowenza ama-girders. Ngizowenza ama-girders lona, angithi niyabona. Ngizothunga lapha i-stitch phela la. Angithi yabo owami umshini mina ngifaka u-9. Mase ufaka nalo le stitch eside emshinini wakho, yabo. Ufuna phela ukuthi uma uyidonsa kube lula ukuthi uyidonse leyo ntambo le. Uzothunga-ke la. Ungay'thunga-ke zibe mbili lezi y'ntambo lezi, ama-girders. Uthunge olayini imigqa ewu-2 njalo, emibili. Mina ngithunga owodwa, ngiyavilapha phela mina. Uthunga owu-2 uma kuwukuthi ufuna kube kahle. Ezinye iy'khathi ngithunge ibe u-2 le migqa le. Okay, sengiyithungile usuzodonsa phela. Ngijwayele ukudonsa lo wangaphansi-ke mina. Ya, mase uyadonsa phela, ngijwayele ukudonsa le yangaphansi yaku-bobbing. Noma yiphi le edonsekayo uzodonsa-ke uyenze imifincizo phela, ufincize la umkhono wakho khona uzoba naleya nto leya engathi i-puff. Niyawubona nani umkhono ukuthi unjani? Nawo wenziwa kanje. Mina ngithanda lo ogedarishiwe, lo ophlethiwe lo. Kodwa phela iyafana, angithi nani niyoyibonile phela ifanise kanje. Cishe ifane, angithi yabo. Indwangu le iyabheda ithambile yabo. Uma kuwukuthi uthunge ngeshweshwe izoba yinhle kakhulu, yabona. Ufuna ukuthenga lezi y'ndwangu kuyabiza phela khona into yakho izoba yinhle. Lezi ey'shibhile y'buye ziphoxane iy'ndwangu ngoba into ibuye ingaphumi njengaleyo, indlela ofuna iphume ngayo. Nalaphana njalo uzoyenza into efanayo njengalo munye umkhono mase uyaphina-ke, angithi niyabo. Uma kuwukuthi asineli la kulo mkhono uzolokhu phela ufinciza laphana ngaphezulu uzoze unele kahle, uzonela vele. Uzofinciza mase uyathunga, angithi yabo. Sengibambile ngophini, sengiyathunga manje, ngiyathunga. Ungajahi phela nawe uthunge nje, uthathe isikhathi sakho uma uthunga. Ungathungi nijahile. Angithi niyabo, ngiyathunga-ke la umkhono ngiwuthungela kwi-armhole. Ngiwuthungela kwi-armhole, ya. Yiwo-ke sengiwuthungile. Angithi niyawubona ukuthi ukanjani ukuthi lo wa-2.5 inches ngiyenzela phela ukuthi kube kanje. Angithi niyabo, kube ngathi kube puff. Hhayi, angazi isiZulu sibalekile.
Uyabo ukuthi kuzoba kanje, kuba kuhle kanjena-ke umkhono wethu sesiqedile-ke. Sesizothunga phela isiketi lesi sasezansi. Angithi niyabona la ukuthi kwehle kanjani. Nawe phela ukhethe into ecishe ifane nalendwangu yakho khona kuzoba kuhle. Ungafani nami ovele efayo nje, mina ngisebenzisa le nto engisuke nginayo la endlini ngiyabo, ya. Wena awuthenge okumeshayo khona izoba kuhle. Nasi-ke isiketi, sengizofaka amaphayethi ngijwayele ukuyehla ngo-2. Ngizo-overlock-a uma ngiqeda uku-overlock-a, ngizofaka amaphakethe. Ikhona ividiyo engiyikhiphile yokukhombisa khona ukuthi amaphakethe afakwa kanjani. Yabona-ke sengifakile amaphakethe ngaqeda ngahlanganisa phela labo phisi besiketi, niyabo. Uma kuwukuthi awukwazi ukufaka amaphakethe uhamba uyobuka leyo vidiyo. Yiyo-ke la. Yabo sengithungile-ke, sengihlanganisile isiketi lana ne-top. Mawukuthi isiketi sakho mhlawumbe sifishane, uzosicwalisela phela ngendwangu ngoba phela ufake le nto ya-2 inch lana ngaphambili. Ungasigcwalisela khona siyolenga noma phela uma usika uzoyi-add-a phela lapha endwangwini, uyabo, ukuze kuzolengana mase uthunga. Laphana sengiphinile ngizothunga lapha phakathi nendawo, ngihlanganise ilokhuza. Angithi yabo sengihlanganisile isiketi naphezulu. Ngithembe niyabona. Uma uthanda lana unga-add-a phela mhlawumbe into ekanje, u-add-e uphisi owuthi 2 inches la, uzoqedela laphana isiketi ngaphambili. Nawu inethi la inethi lena i-tool net ngithenge u-1.5 metre. Kodwa uma ufuna ukuthi sibe sihle ungathenga inethi eningi. Inethi eningi uyabo la ngiyayisika la, ngiyayihlukanisa. Ungathenga mhlawumbe u-3 metre kuya phezulu. Khona phela izoba yinhle. Ya. Uma uthanda-ke ungafaka yona i-tool net noma-ke uzoyenza njengoba ngiyenzile nami. Usike ophisi kuzoba kuwena-ke isitayela osifunayo. Ngiyisikile le tool net. Angithi phela nawe ungayinika isikhathi uyisike kahle i-tool net. Ungayisiki njengami ngathi ngiyahlanya ekhanda vele ngasiya nje akusaqeda lesiya ngisho ukuqeda lesi. Lo phisi lona uhlangene uphethile lapha phakathi ngaphambili la ngibahlanganisile ophisi. Indwangu-ke ayinankinga noma ungangayi-overlock-a inkinga ayikho ngoba vele ayihlephuki njengalezi ezinye iy'ndwangu, ayi-fray njengazo. Lana ungayenza-ke umfinciso, ayi yenze umfinciso. Hhayi mina angiyithandi-ke ukwenza imfinciso, ithatha isikhathi eside. Ngizoyi-pleat-a-ke yami. Ngiyabo ngiyayithunga ngiyayi-pleat-a le tool lena, yabo. Incane-ke ithuli ngishilo ukuthi incane ithuli yami. Ngithe-ke yaba yincane. Ungathenga eyiningi khona phela kuzoba kuhle njengasesithombeni lesiya, ya.
La ngiyaplitha-ke la ngiyaplitha. Ngiplithile lana ngayeza abaplithi. Umshini nje nawo uyenzela kancane. Namanje ngisaplitha, ngiyaplitha. Amavidiyo njalo ngisuke ngiwusheshisile, ngi-fast forward-ile khona angezukuba made. Angangiboni ukushesha nje ngicathi hhayi, kwezinye iy'nkathi ngisuke ngiwasheshisile amavidiyo ukuze sosheshe siqede phela nathi. Uma kuthiwa lento kufanele ube nesikhathi, uy'nike isikhathi sonke ungay'thuki ijahile, uyabo? Ngoba phela kufanele uyenze igedarishi lapha. Lapha esithombeni igedarishi-we, mina nje bengiy'yenzela ama-short cuts lana khona izokhombisa ukuthi yenziwa kanjani. Kodwa phela lawa amaplithi angasebenza ukuthi inethi lena incane le inethi yawo, yabo? Ukuthi iningi ngishuthi mhlawumbe uyibhanqa, yabo? Uyenza mhlawumbe ufake mhlawumbe ama-layers awu-2 ye-2 noma 3 khona kuzoba njengasesithombeni kuzoba kuwena-ke, yabo? Indwangu kuzoba ngokuthi mingakanani kodwa nje indwangu ifike iwu-5 mitha, ngase ngathunga nama-apron. Ama-apron ngithenge emunye o-extra 3 meters njalo for lawa ama-apron. Kodwa phela kuzoba kuwena ukuthi uyenza usika into engakanani. Ungasebenzisa indwangu encane, ungasebenzisa indwangu eningi, kuzoba kuwena. Mina nje ngisuke ngikukhombisa ukuthi uyenza kanjani. Uma uthi indwangu mhlawumbe iningi noma ingakanani, hhayi, mina nje ukukhombisa kuphela. Angithi niyabona-ke sengiyithungile, angithi niyabo ukuthi ngithungile. Sengizoyihlanganisa esiketini. Laphana isiketi lesi ngizosi-overlock-a phela la. Lo piece lo ongasezansi khona ngizowuqedela kodwa uma uthanda ungawuphetha, yabo? Mase uyahlanganisa-ke nalesi siketi lesi sephinifa, usuqedile nje kanjalo, uyabo? Lo piece wangezansi kufanele ulingane nalo owesiketi sephinifa, yabo? Khona kungezuba nankinga. Yabo? Sengiyathunga lana, ngiyathunga mengiqeda ngizo-overlock-a nayo la, overlock-e mese ngiyaqeda-ke ngephinifa lami elihle, yabo? Leli phinifa nje into engifuna ukunitshela yona ukuthi kufanele ube nesikhathi, uy'nike isikhathi sakho ngoba manje linomsebenzi omningi. Vele iphinifa lithatha isikhathi kodwa leli ungathi uma kuwukuthi ulithungela ukuthi ulidayise, ngathi nawe kufanele unyuse ama-price ngoba manje umsebenzi mningi la. Nani ngiyathemba niyabona, ningaboni amavidiyo memafishane, hheyi umsebenzi mningi. Nami bengingasafuni ukuthunga ngoba belingasapheli iphinifa lakhona. Angithi niyabona? Sengilithungile-ke, niyabona ukuthi inethi yami incane. Angiyisikanga nakahle lapha ezansi kodwa hhayi, uma usuthunga phela wena uzoyenza nawe phela kube kuhle-ke nje nawe khona phela bazohalela abantu iphinifa lakho. Angithi niyalibona nangu-ke mina la ngiligqokile-ke. Ngigqokile iphinifa lami. Ya ngiyathemba khona into eniyifundile la kule vidiyo. Ya ngiyabonga ukuthi nibukile, yabo? Ngibonga kakhulu.
na-like-a, na-comment-a, na-subscribe-a. Ngiyabonga. Linjani liphile ifa leli?